Lalela mfethu, uSkopas sevele wathenga ingadlangadla yemuntu. Ngakwenzenjani? Ngithenga imoto. A brand new car. Awe man, uyithenge ngempela imoto. Phakathi enisizeni nkosini mina ngesewenhliziyo. Izoyiphohloza kanje le moto. Uphume ngempela futhi kuyona yakhe. Phazoma inhliziyo nelani yini umona ngawe siduku. Ngokumbane yemlomo. Hayi. Wasa. Nemngabumba umlomo uzoqhumuka esidoko. Uyogcina ngokujeka. Ohambe uyothangathale. Hayi mina. Ohambe uphasa le kude. Hambe uphasa. Dala,